Yeah, that's the problem. You happy? Good luck. Yeah. Okay. Okokuqala so konke lokho esikwenzayo konke lokho sisabele ekhweleni lesilo lapho esithi khona isilo hayi abantu bofika bangalinyazwa abangashawa akungaliwa nabo abacelwe kahle ukuthi ake besinike ithuba esilungise indawo zakithi ngoba sesibaningi kakhulu sesiminyene sekunobugebengu obenzeka kwesinye isikhathi singazi noma benziwa abantu bofika noma benziwa abantu bakuleli manje ke njalo uma kukhona into ezokwenziwa noma kukhona into ezolungiswa ekhaya kuyayecelwa abantu bofika ukuthi noma abantu bokuhamba ukuyabona balelo bheke ukuthi ake bethi uphuma ngaphandle mhlawumbe ufuna ukushisa impepho noma ake bethi uphuma endlini sisafuna ukushanela ngoba akushanelwa endlini kunabantu manje ke le nkulumo ethi akusuke umuntu ofika kungena isihlahla ngonyama ikhulumile ngokuthi la kwaZulu kunezihlahla eziningi eziyimilelayo esizoyibuyisa manje eziyimthunzi ezinye eziye ezidliwayo kunesihlahla esikhulu kunazo zonke ke lapho kwaZulu esibizwa ngokuthi umtsinsi yini wena muntu wala kwaZulu so ke mangabe sithi akusuka umuntu ofika kungena isihlahla sichaza ukuthi ake kuthi ukuma kancane gcwala abantu bokufika ake sibukeni thina sisodwa ukuthi singalungisana kanjani sisodwa siqondise impilo siqondise ezomnotho siqondise indlela yokuphila ngaphakathi emphakathini bengekho abantu bokuhamba so ingakho kusithi akusuke ihlangane ingena ya siyacela ukuthi abantu wonke umuntu abantu bokufika bagcwele yonke indawo nje akudingi ukuthi bonke abantu bezibethutheleke endaweni ingakho thina nibona siqalile kwaNongoma naSolungi kwaba nomphumela omuhle ngoba yonke indawo lapha okunabantu khona bokufika kufanele kube khona la abacelwa khona ukuthi kube khona umuntu obacelayo ukuthi hayi sisacela wendoda ukuthi ubuyela kwelakini sifuna ukulungisa izimo okungaphezulu kakho konke ukuthi abantu bokufika bayabulala sibonile eGoli bebulala amaphoyisa kwaNongoma nje banquma intombazana bayidlwengula bebaningi bayidlwengula bayinquma nje bayiphosa emgwaqweni so ke sisafuna ukuthi bethu kuphela sike siyihlele thina ukuze mabeza beze ekhaya sihlelekile silungise nokudla ukuthi bafike kunokudla phela kungabe umuntu esehambe afike ekhaya elambe bese besihlonipha ke bengayikhulumi le ndaba ukuthi bazoshaya ngoba iyona nto ongibona ngoba ungibona nje ngiyinjena nje ngizolinda lokho ukuthi njoba nikhona izintokazi zakithi akekho umuntu okufika ozothi uzoshaya ingane yakithi uma ke kwakhona namhlanje uthi uzoshaya ingane yakithi uzofuna simkhombise ezakithi ingane kayithini amantombazana akithi awathiwe ngisho ngabe leyo ntombazana liqomile lelo zayizayi kodwa ngokomthetho intombazana ishawa uyise ishaywe ubhuti wayo ayishawa yisoka layo manje uma uthi uzoshaya abantu kukhona thina singabaniweni uyadlala lo muntu ngabe ungakanani ngoba ngengakani niyangibona kodwa ukuthi ngingakanani siyathokoza ngiyathokoza kakhulu ngani zakho bakhona abanye abafisa ukufika abantu ngempela bahambe bese kuba khona odadewethu abanobudlelwane nalaba bokufika ngingabuza ngaseqaleni ukuthi mina abake bavakashele uMamezane ngathini hayi kujwayelekile lokho kumuntu wesifazane umuntu othambile umuntu onothando umuntu onomoya omuhle kakhulu umuntu onozwelo akusethusi thina njengey'nsizwa nabantu abesilisa abakhuliswe njengamadoda abakhuliswe kahle abaziyo ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani siyakuqonda lokho ukuthi kuyinto nje esenhliziyweni kuye hhayi ukuthi ngoba beqonda okubi siyabacela futhi ukuthi amantombazana alakithi iy'ntombi zakithi odadewethu laba bala kwaZulu bayazi ukuthi umuntu wesilisa wakubo noma ubhuti wakhe noma umne wabo akaphenduli so ngoba sisebenza nje sicela ukuthi bengasiphenduli ngoba asilwi nabo asilwi futhi nosibali bethu kodwa sizama ukulungisa nje isimo abehlisa umoya siyikhande ngokuthula siphambili osibusisi ngiyathokoza kakhulu